Uzothini wamuza ukuthi washa ividiyo ethini wathi ungomona kuthiwa ngiyodliwa ngeke ungoyiqala ungoyivuka untucuthulu we mayesesho njalo uzothini? Hello everyone, hope right usuku lakho luhamba kahle ngoba hhayi elama yogathi cha lihamba kahle impela nje, liza kahle nje impela ngoba uyambona nje ukuthi hhayi uyatrenda kulezi iy'nsuku ngokuthi ayibo abantu besifazane bamnamathele impela. Kuze kwaphawula-ke naye-ke uwelile emchunu ukuthi ayibo naye imhlola bedlala ngomayogathi. Ekhuluma ngalabo sisi laba sebemkokoshela ukuthi baze badlale labo ngomayogathi. Asambe-ke soyibuka leyo video-ke, uyazi ukuthi angithanda ukudlela isikhathi sakho, azange somlalela uwelile ukuthi uthini. Yamazi-ke nawe ukuthi mase sethintiwe nje, mase sekuthiwa akakhuluma, uyakhuluma shame. Ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe uma ukuthi uyaqala kufika lana ukuze ungaphethela amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke. Yini bantu, zintombi zakhe lezi. Wathi ukuze kunedlula imali yakho silima. Zintombi zakhe lezi, hawu Nkosi yami bayi. La mantombazane nesono kangaka kodwa ngempela ayobuzwa nasezulu yazi ayoshisha esihogweni. Wahlala ngilona umuntu kaNkulunkulu nje. Yabona nakuthanda ubona ngisho emehlweni. Wakithi. Bayamkhuthuza. Pho uzothini wamuza ukuthi washa ividiyo ethini? Wathi ungomona kuthiwa ngiyodliwa ngeke ungoyiqala ungoyivuka untucuthulu we mayesesho njalo uzothini? Ngeke uze umkhulumele lo muntu eyikhulumela naye. Futhi uyayibona unalena engapha ku-left esta bona ngisho amehlayo sekuthene dlala ngomayogathi kaNkulunkulu Nkosi yami. Wakithi. Hey, ngabe kwazi phela nokumgiqa esidebhisweni akufani khona ngoba phela inkinga manje ukuthi angaqonda ukwehlisa uba lo muntu esidebhisweni yona idlophu ecishelwe uba uyoshintshelwa ubani masisheli. Umbonile-ke umayogathi wamuzwa nowelile-ke ekhuluma ukuthi hhayi bo badlala ngaye nje la mantombazane lawo adlala ngaye. Wena kumbono wakho wena uthini? Wena-ke siqu sakho ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi wena owakho umbono uthini? Engabe umayogathi uyakudeserva naye uthando Nkosi yami, or ngempela fanele naye akhethe phela ukuthi ubani azothandana naye, umuntu angeke aze adlale ngaye. Anyways-ke siyivala lapho-ke ividiyo yanamhlanje siyibeka unqi. Ngiyacela ukuthi uma ukuthi uyi-enjoyile ividiyo usimeshe lowo like button, uphinde phela usimeshe nalowo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.